Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel. uNkulunkulu makakulonde, uNkulunkulu makakubusise la ukhona. Kama uPastor Ningi, kafushane udouble amaphupho. Siye sifise kakhulu ukuthi abantu sibaphendule bonke, kodwa ke ngenxa yesikhathi angeke sakwazi. Baningi kakhulu abantu abalukhuzanayo. Sizozama kancane kancane. So ingakho kubalulekile ukuthi ke mobile ku-comment section you can also call, use the number oyibona so that kuzoba fast and easy for you to get a response maybe ngokushesha. Sibonga nje ukubona wonke umuntu olandela i-channel. Ukhuluma kubusisa. Esibheke iphupho liyaxolisile wakamjalo uthi amen pastor wethu. Cela ukuza ukuchaza iphupho la une-dread elikhulu lilukwe kahle. So ngamanye amazwi la i-dread ngesizulu. I don't know if ngisho kahle but i-dread libizwa ngomyeko, ngikhule kuthiwa umyeko ngoba uwawuyekile lezi izikhulele ezibophansi be-dread yabo. Noma ke abanye bayaliphotha but thina sikhule kuthiwa umyeko. Umyeko abantu bebenomyeko kakhulu amarasta izangoma. Yabo labantu ke basebesithanda ke lento bebe nawo nje ama dreads bengewona amarasta futhi bengezona izangoma yabo. So into yokuqala umuphupha ukuthi unomyeko noma kune dreads lolu phawu oluvama ukubika nje mhlawumbe amandla noma amandla kamoya osuke unawo, ikakhulukazi amandla edlozi yabona. Kodwa futhi asisithi ke mhlawumbe usuphupha ugqoke umyeko. Uphawu lokwesinye isikhathi usuke lusho ukuthi wena unedlozi nalokuthi kunesidingo sokuthi ke uthole futhi lowo myeko, noma ke ungase kuhambe uthwase ngokuhamba kwesikhathi. Umyeko yini okunye? Kunomyeko oyi-dread, natural dread, kube nomyeko okoroshwayo ophothwayo wakho ngowuli nobuhlalo. Omunye umyeko ufakwa ubuhlalo obubovu, abanye bawumisa ubovu and white and red, or red and white njalo njalo. So ihlukahlukene lemiyeko eyakho ayisiyigqoko oyithwalayo. Futhi kukhona le-natural umyeko the man-made umyeko. Yombili lo wokuqala umyeko uma uphupha ne-dress le-natural kungasho amandla onawo noma amandla edlozi noma amandla kamoya osuku nawo. Umyeko lo wesibili definitely lo olukwayo owezangoma wabantu abanesiphiwo sedlozi, abantu abambethwe idlozi, bese kuhlukana ke ngoba kunemibala ehlukene kule miyeko ukuthi lokho ngasho uthini, lo ngasho uthini, noma ufuna uthole muphi wena ngokwekhole ngosuku nayo. Kodwa ke okwesithathu singakusho ukuthi umuphupha unomyeko lolu phawu oluhle ngoba lungabili ukhombisa ukuthi wena uncitha buchopho noma unjula buchopho. Lungakhomba futhi kuba nenhlakanipho, lingakhomba uba namandla amaningi, lingakhomba ukuyigqaja ngemvelaphi yakho noma ngenkolo yakho, futhi lingakhomba ukukhanyiseleka kwekhethelo onake empilweni. Okwesine futhi umuphupha la ulukwa ke noma uluka omunye ungeze kuyalukwa noma uluka inwele yabona, uluka omunye umuntu umuluka uziluka noma ulukwa uphawu oluhle ngoba lungachaza ukuthi uzothola amandla ekhethelo azokuphumelelisa noma guqule mhlawumbe indlela ozizwa ngayo wena noma indlela abanye abantu asuke bebuka ngayo. Futhi you will be able to change maybe your image ngenxa lamandla nawo, indlela ozobe uzizwa ngayo ithuthuke nalendlela abantu abakubuka ngayo ithuthuke. Asiphethe ngayo ukuthi kodwa ke futhi umuntu wesifazane uphupha unomyeko. Uphawu oluhle ngoba lungasho ukuthi unganze kuzothola udumo, ukuhlonishwa kanye namandla athile. Ingakho iBhayibheli liveza ukuthi inwele kowesifazane ziwudumo ngoba ziyisembozo sekhanda lakhe. So siyabonga uNkulunkulu bekulonde ekusise.